Wenza Okay, kayibona. kusichazela ukuthi kwenzakalani mhlambe uma wakho ushona kanjani emhlabeni. Ngelinye ilanga. Hayi yaphiwa. Ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga. Ngelinye Hayi ilanga. yaphiwa ngeke yaphiwa. Hayi yabona ke. Ngelinye ilanga. Okay, so relationship yakho Okay, yeah. Wa commit suicide. Yeah, wa commit suicide. Sibuya nje esikoleni sifica sithiwa akasekho emhlabeni. Such a subject. Okay, yeah. I know. So I understand that manje. I understand. And then relationship yakho nobaba wakho injani manje? Okay, before kwenzeke le moment ibe noma wakho bebesandawonye? Yeah. Okay, and then relationship yakho nobaba wakho iyayifana, right? Yeah. Namanje still? Pinche yami. Namanje? Pinche yami. So ngizwe abantu abadala ngaphandle bethi hey sasikhula nobaba wakho kanjani? You get that a lot, eh? Yeah. What's njani baba wakho nsakhula? Baba? Baba ehluphele. Do you think uthathe kakhulu kuyena ubaba noma uthathe kuma? Baba. Ubaba. Ubaba. Kodwa bonisa ukuhlupha kokusizile yabona? Yeah. Ukusizile ubaba sho. Ukusizile mfethu, ukusizile ngempela. Nongabe namahloni yonke leyo nto leyo. Yabo ukusizile ngempela. Yeah.